Ngiyabingelela kwalamthanelo kwalapho ngamagebe omdlovane vukumenti abudla amadolo enkathana kamenza yaphuza umlaza ngameva khona izelele ngezengeze kusakaza ngithi idolo sabhibhi silonda kwalimisa izulu kazolithini lo bingela uDM sakaza umbhode bovu yashisa ngizashafana na demangcozo futhi ubethe nakho samanqaba usingisefa intombi indlela maqenze wafuna ukula mashukela zimnikeza ucula yakhe umzukulu kamalamba adlukazi phela mina ngizalo gabu gabu intombi zami kapsela ngalo into phesha komzini athi mathuna ngakile inkosi ayiqayito niyazi mase ngikhuluma ngesibongo sasembo sikhuluma ngamakhosi amakhulu ngibingelela ke nganza kwethu ngiyathemba ukuthi nisaphilile nisaphephile emakhaya njengoba nazi ukuthi ngihlezi nginiphathele into ekhala kahle namhlanje nginiphathele iciko elisakhula enilazi kakhulu mfowethu sikwamukele siphinde sikubingelele ohlelweni. Ngiyabingelela kakhulu bhuti omdala ngibingelele nje ababukeli njengamanje beSiyeza TV ngithi nje sanibonana. Mfowethu awuthatha umbukeli lapha ekhaya ohleli njengamanje ohleze kubona ko TikTok kubona ko YouTube kwenzeka kubone naseyiteji kweminye emicimbi masikhuluma ngomjolisi sikhuluma ngobani wakabani okhulelephi? Umjolisi bhuti mfana nje omncane igama engathiwa lona ekhaya ke kwathiwa nguMalibongwe wakagwala ngapha eSouth Coast emzumbe bandele enkulu esigodi. Ya ukusho ukuthi uyibhena nyawo. Impela ngiyibhena nyawo. Ya. Athi ibhena futhi cha ngisuka khona eSouth Coast bhuti ngidlala nje umculo kaMaskandi. Mfowethu ngiyakubona uphethe intambo uthi udlala umculo kaMaskandi akuyithethise ngizwe. Sidlele amnandi kwiSiyeza TV thina sidlele kamnandi kwiSiyeza TV nginodiem sakazi siyale sidlale ngaba ejabula abantu nginodiem sakazi sidlale ngoma bayojabula abantu. Niyayibonela ke nganza kwethu niyayizwela sikhala bukhoma kashayela uyishayela yena umfana bathi ibhena nyawo umjolisi kuyona ke ngempela ke iSiyeza TV uhlelo lakho ke isintu sakithi sohlala nje sinethezeke ngoba into esifuna ke sifuna ukumazi kabanzi siyazibona izinto eziningi siyababona abantu ngapha nangapha bathi uSimele i2K lethu leli liSimele mfowethu awusitshele kabanzi ukuthi ukuze uzufike endimeni kaMaskandi uholwa yini lekholele ukuthi uzufike kule ndima kaMaskandi mfowethu ngoba siyakubona usemncane. Angeke ngithi mhlambe ngiyaye ngibuke mhlambe ukuthi into mangabe unayo mhlambe kuyaye kuze kugcina kwenze ukuthi ungene kuyo noma ngathi ubungakazi uyitshela ukuthi ungangena kuyo mhlambe ungagcina ungenile ngoba nabakhulu ababeyigebengu basuke mhlambe bengazalwa ngabe yizo kodwa usuke kuyinto nje esuke ikuthi hayi futhi ngempela ngigcina ngiyiso. Nami ke into ekhamba hambe ngoba bakhona obhuti abadala abaningi ebengibalalela ngoba ngikhule ngulalela wona uMaskandi isikhathi esiningi. So ngasengcina nginothando ke kwasho ukuthi nephimbo lavuma ukuthi no hayi mangifika e-studio kwenzeka lokho engangifisa ukwenza ngendlela futhi engangifisa ukwenza ngayo. Yeah. Mhlambe ukhula singathini bakhona abaculi obubukela kubona noma obufisa ukuthi ngelinye ilanga mangase ngithola ithuba ngingafisa ukuthi ngicina mangicule ngifike ezingeni lobantu. Sebebaningi kakhulu kodwa ke mina engakhula ngaye wayesho kahle. Athi yini namasoka anopasa pingulaza yini namasoka ngithano pasa pingulaza yosindo alale leqala vula isifo socansi zona ibelizabelo laba bamhlophe banomona bazondela ukuzizwe lethu. Mfowethu siyabona ushaya ingoma yephova likade kamfowethu ngathi umoya walo ungalala ngokukhulu ukuthula. Mhlambe mfowethu ungena nini endimeni kaMaskandi? Mawungena endimeni kaMaskandi uqala uba yigida ngoma ngoba siyazi isikhathi esiningi abanye abaculi uthi umuntu ngangigidela ubani ngangigida neqembe lokuthi saxabana sahlukana. Ungena kanjani emculweni kaMaskandi ungena nini?
Mhlawumbe ke mina inhlanhla engibe nayo ke yokuthi angizange ngiqale ngaba igidangoma kwakhona nje ukugida vele akaze ngaba igidangoma nje ngifike ngaba umculi so zisuka nje wabukhala emculweni. Yebo ngivele ngafika nje sengicula ngokuthi ke into yomculo njengoba ngishilo ukuthi into engikhule vele nginayo ngiyilalela at an early age ngisemncane nje so thema ngenza umatric then kwase kuba nalento yama cultural services yabo enziwa ezikoleni. Yes la kudlalwa khona live mhlawumbe khona ingoma nani and then sase singena ke nathi ke nesimo samaskandi ke lapho ke awaculwa kama CD uzokushaya udlala lento lesiginci and then bese ucula live bekuza ukuthi lento ikhona yabo so nakhona lapho futhi ngangakayitshela ukuthi ngiyoba umculi ngoba negama lika Mjolisi nalo lavela ngangingazi ukuthi liyogcina mhlawumbe lisebenza emculweni. Livela kanjani sithathu sibeke livela kanjani lika Mjolisi siyafuna ukulazi. No lona ke livela ngasesimweni ke so kuba nje umuntu mhlambe onokukhuluma okuhle mhlambe ebantwini yabona. Kakhulukazi laba abathambile ngoba ngiyalizwa lithanda ukuba nomjolana phakathi. Khona nomubanyisa abaningi kodwa ke lithali ngalapho nje lincike kakhulu ukuthi ngumuntu ongalona idlaphi isikhathi esiningi emakhulu. Yes so liyagcina ngilithola ke insizweni ngaphela vele livele nje igama ungekho mhlawumbe ngoba livela ngegama. Livele so ngase livela ke leli gama kuthe mangenza umatric ngase ngiyacula ke saphuma number 1 lapho ngangiseyidwana ke kodwa so ngamiphi iminyaka mhlambe mangakhumbula kahle beku 2017 then 2018 ngase ngene university because ngise UKZN ngokufunda. So ngase ngene university 2018 ngangenza first year yami lapho ke ngithema ngihlala ngase ngihlala noMbhemu oneSiginci wayenza music esikoleni mina ke iSiginci vele into ebengayazi ngikhule ekhaya ngingayiboni ngeke eduze kwami but ngathi mangifika kuyena nomjida lo ubesidlala but ahamba ecampusini mesele ube urooms so mayisele bese ngiyasidlala urooms ayilo enihlala naye ecampus lo esihlala naye ngithi ama-room awaba masingle lesikhathi esiningi yilawa madouble mhlambe ama-triple so ke ubenza umusic ubafo so isiginci sakhe ngisithathe ngisithintithe ungakazi uzusithinta ungakazi uzufundisa umfundisa akekho umuntu wake wangithatha wangibeka phansi mina wangitshela ukuthi no sibanjwa kanje so nendlela engidlala ngayo futhi ngidlala ngendlela mina esuke emqondweni wami ukuthi ngifisa ukudlala kanje hayi njengobani uyabona. Yes then ke kuthiwa ngo-2020 bengenza i-third year yami university so ngase ngihamba nge-studio ngayo record isingili eyayithi usizi ngaleso sikhathi because I wanted to see ukuthi lento engiyenzayo izofika kanjani kubantu bazoyamukela kanjani iyenzeka yini ngoba phela kukhona ukuthi ungathi uye-studio uma uthi uyabheka mhlawumbe athi umethelalela omunye ezithi hayi ngeke wazi wabheda so ngangifuna ukuyoprove mos ukuthi khona uma ngingena e-studio ngingakwazi ngiyenze because into engangakaze ngiyenze before. So then ke kuthe ngonyaka 2021 la bese ngiqala khona i-honors yami okunyaka odlulile ngase ngiyake eGoli ngiyoqopha i-album okuyokuqala yami ubaba kaEnzo eshisa ikhotha kubukeka kanjalo phela ukuthi ngathi hayi sisho njalo ngoba nakho siyabona ukuthi insuku nosuku uyabonakala nalapha ku live ukuthi cha ukhona. I-album yami engicabanga ukuthi njengomculo ofikayo endimeni kamaskandi nomuntu obengakazi abe khona so it's surprising ukuthi kube khona mhlambe isasasele ngaka mhlambe abanye kuyayithatha isikhathi eside ukuthi kwazi kwavela negama lamavukana amadala so lapho kwakuwukuthi mhlambe umuntu usehlala isikhathi eside engaveleli kubantu kodwa ekhona thothi mdala kodwa because leli igama lobuvukane lona ngilithandisisi kahle kodwa kusuke ufana nomuntu ofikayo isikhathi esiningi yabo kodwa manje mawusufike kaningi kubantu futhi ungavelile so kubuya leli gama elithi ivukane elidala kodwa selinesikhathi likho kanti ivukane kuba umuntu onjani kumele kube isikhathi esingakanani esafola ngaphansi kwamavukane yini ekhipha umuntu ngaphansi kwamavukane ngokwazi kwakho? Ngicabanga ukuthi mina ngoba ngibanga yilona anginalo ulwazi olutheni ngesikhathi usakhipha isingili wawuyini? Ngangingabo umculi ngangumuntu nje wayefunda ngaze ngihamba ngiyomemeza e-studio so ukuze kuthiwa ngomculi just because kube khona uMjolisi wayesekhipha i-album
ngase ngiyifaka mina endimeni ngamaskandi. So ukuyifaka ke sekuchaza ukuthi sengingabizwa ngawo wonke amagama abafisa ukungibiza ngawo abantu, yabo. But elevukana angikwazi ukuthi ngingaphawula ngalo ngoba awubanga ilona. Angilitholanga ithuba lo. Akusho mina mbukeli lapha ekhaya, kusho yena uMjolisi uthi yena elevukana akalazi, akakaze futhi afike evukaneni, akalithandi ke lona. Usho njalo mfowethu ukuthi awulithandi malisetshenziswa. At least ungathi ngumculo ofikayo. Yeah. Yes, ngoba angazi vele thina ivukana. So at least ungathi ungibiza ngevukane ngisuke nginga-understand ukuthi ukhuluma ngani because angilazi lona, uyabona. Okay, mfowethu asibuyele kuyona i-album yakho ubaba kaEnzo. Uyongena uyokhipha i-album e-studio eGoli. Mhlambe mfowethu uyiqopha zonke le ngoma ngoba siyazi ukuthi i-album ayibi nengoma ezo4 ezo5 ziyeva zizedlule na10. Mhlambe mfowethu lezi ngoma zonke uyihlanganisa, wawubhalelwa uyazibhalela, wawuyiphupha izehlakalo noma wawufudumeza ngoba emculweni bafuthi yafudunyezwa. Lezi ngoma kwenzakala kanjani? No kwethu ngathini oqala hayi angiyiphuphi. Yeah. Angikholela kakhulu ekubhaleni ngamaphupho. Nanokuba personally nje mangibhala ingoma ngaze ngicule mhlawumbe uthi uma ngise stage kukhona ukuthi mangise stage kube khona ingoma engizoyicula mhlawumbe bese ngiba naleyo feeling. Yeah, ifika. Mhlawumbe ngize ngikhale noma ngifikelwe nje ubuhlungu, yabo. Kodwa ngikholelwa mhlawumbe ekubhaleni kakhulu ngamaphupho. Ngoba futhi ayikho vele into engiye ngiyiphuphe engingabhala ngayo. Yeah, so ngicabanga ukuthi okwamanje kuse creativity nje yami esuka ngaphakathi kuwena yokubuka isimo ngoba mangibhala ingoma ngisuke ngibhalela abantu abalandeli bomculo bebonke jikelele awusoqondisile ukuthi nginoqhawe lami ngifuna le ngoma iqonde kuyena. Yes, usuke wenzela akahlahla not abathandi nje bomculo kamaskandi specifically but abantu in general, because umuntu umelalela ingoma yakho kuhle ukuthi methi eyilalele ngisho wathi akawuthanda umaskandi but athi melalela ingoma ezothi yazi le ngoma iyangithinta noma ngathiwa ngekaze ayilalele mhlawumbe ngekayithande but kube naleyo nto ezoba itouch kuyo ukuthi le ngoma yazi yangenza mhlawumbe ngathanda umaskandi noma ngasondelana nawe, yabo. So mina kusekuloba nje ngezimo engiyibonayo zenzeka. Kukhona ke phela mhlawumbe okupersonal uthola ukuthi waliwa mhlawumbe intombi ethile wawuyithanda kakhulu usungevukadla kodwa usuke mhlawumbe uthiphisa abanye abantu ngesimo esithile osibonile kulowo muntu okade unaye ukuthi shuthi bese khona abantu abanjengaye naye ukuthi mhlawumbe mawuqaphelisa abantu abathile ukuthi manithola umuntu okanje anoqaphela ukuthi nokuthi. Mhlawumbe ke mfowethu isiphi ingqinamba othe wahlangabezana nazo ngoba siyazi into mawuyoqala usuke ungakabi nesipiliyoni esanele, usuke ungakabi nolwazi. Isiphi nje ingqinamba othe wahlangabezana nazo usesemalungiseleleni okukhipha i-album ubaba kaEnzo? Mhlambe angicabanga ukuthi kukhona okukhulu kakhulu engingabhekana nakho ngoba nalabo abangisizayo nabo baze izinto zabalula kakhulu. Osebenzisana nabo. Yes, mhlambe bengathi ngingaba mhlambe nengqinamba makuthiwa ngahlala e-studio isikhathi eside nakhona. Ngihlelo ukucula ingoma zami ke engayiqanjelwanga. So kwakuzoba inkinga. Ongayiqanjelanga kwezakhe ezithi wena. No phela awukwazi ukuthi ungafike uthi uqambile uma sengifika e-studio mhlawumbe mangifika kuthi uthani noma ngifika kubhudu uhlongwane. Mangifika kuye ngifika sengiyamlalelisa ngithi awulalela ukuthi ngisho kahle engalapha. Kuze kuphela unyaka ngisho njalo ngizibuza ukuthi awungilalelise. So mina ngaba nenhlanhla ukuthi i-album yami kwavele kwaba u3 days kuphela. Nganywa ngomsombuluko kwawuLesibili, Lesithathu, Lesine ngabuya ngoLesihlanu. Yathatha 3 days kuphela. Ngayirecord into ezo3 nje kuphela ngase ngiyabuyela eThekwini. Wasuyishiya ke e-studio ke bayenza into zakhona. Injalo nje. Mbukeli weSeza TV ngaphansi kohlelo isinto sake sihleli nayo ke insizwe ethu naye akazi zibe ivukane yangena e-studio nje kwayithatha 3 days kuphela ukuqopha ingoma esiyishiyela abantu abakhona e-studio ukuthi bayiqofa siyazi isikhathi esiningi kuye kuthathe izinyanga kwabanye abaculi ukuthi zikhiphe umsebenzi. Mhlambe mfowethu kule album mawuyibheka selokhu yaphuma ikusebenzele kanjani kuma sales, ihamba kanjani, abantu bayamukela kanjani? Njengoba ngishilo bhuti ukuthi isimo sami ngifike ngawo umuntu mhlambe abacula abaningi angibafica bekhona. Because kuyinkinga ukuthi mawumculo ofika ebese ufika kuba khona mhlambe umuntu ofuna ukunamathela kuye
nofuna ukubambelela kuye regardless ukuthi ubambelela ngokuthi unegama elikhulu yeah noma mhlambe ubambelela ngokuthi uyamgodela noma wenzani Yeah. so iningi labaculi ke kwabaculi nje engithi mangibheka noma inamba zabo ngingenazo Yeah. But ngithi mangitshelwa abantu abashetha nabo ukuthi no beke bekupost besho no uyacula lo mfana ngoba ngizokhumbula nje ngiye ngabona nelinye lamaciko elikhulu kakhulu eNingizimu Afrika elithathwa njengeciko elikhulu umfoka Mpungose wake wakuposta impela nje baningi abavuma nje ngidlala ngoba bonke obhuti ukhuzani bakhona obhuti Njobo bakhona oMdumazi no Navigator onto encane yeah kahle kahle shuthi ngingabala wonke amaqhawe omculo lawa phezulu aziwayo uthe ufika vele uzongena endimeni bevele saziyo shuthi mhlambe nalokho ikhona okwenza ukuthi ngangagcina ngangaba ivukana ngoba laba abaziwayo nabanegama ibona abasheshe babangisport ukuthi usaqinisekise lokho ukuthi awubanga ivukana hayi angikholwa ukuthi babengavele bevume nje into abangayiboni yeah noma phela njengoba ngishitha ngilazi igama levukana babevuma nje umculo ofikayo ukuthi abamuzwayo ukuthi khona into ayenzayo uyabo futhi uneutral because mina akekho umculo ngathi mhlambe nginenkinga naye no ngathi mhlambe wake wezwa ethi unenkinga naye enigadlana naye hayi akukho njalo Alright mbukeli lapha ekhaya sihle nayo ke insizwa uMjolisi uthi cha kunabaculi abaningi ngathi efika nje endimeni bakwazi ukuthi bamposta ngoba babona umculi ofikile hayi ngoba kufuke ivukane kukhona umculi ofikile mfowethu ngiye ngikubone engomeni esikhathini esiningi la enkundleni zokuxhumana ushaya intamba mfowethu akushaye le ngoma kaMgqumeni ethi SMS sifuna ukubona kahle ukuthi lokho esisuke sikubona kusuke kungenziwe yini Izithumele SMS noma yekulelo zehawona ngesi noma ngausemajushweni ngisize kuphi namba Izithumele SMS noma yekulelo zehawona ngesi noma ngausemajushweni ngisize kuphi namba Uyibambe mfowethu SMS yebhovu lakadikadika phansi enquthu umfoka Khumalo madoda insizwa sengathi umphefumulo wayo ngolala ngokukhulu kuthula yona ke insizwa sihle nayo ke uMjolisi ushaya nje bukhoma sisibuka bukhoma sikhala mfowethu mhlambe la endimeni yomculo kaMaskandi selokhu afika udabeni lokuqasheka ngoba siyazi ukuthi mawukhipha ialbum usukulindela ukuthi abahleli bemicimbi bakubone bakuqashe kuhamba kanjani akeke ngithi kuyabhimba kakhulu ngithi kuyabhimba kakhulu ngoba seziningi indawo mhlawumbe vele nokwazeka kwami kuze abantu abaningi bengazi ngoba mhlawumbe mangivela khona kwiSiyeza TV makwabalandeli bomculo kaMaskandi ngiyothi mayevela nje ebheka uyobotha hayi lofana omncane odlala ingoma ubaba kahle sengubaba kaEnzo isikhathi esiningi yes mawuthi ubaba kaEnzo akekho omunye umculo wacula ngobaba kaEnzo maye khona sengabe sefika nje sewu number 2 ngoba mawuqala ubala uthi 1 bese uthi 2 bese unyoka kanjalo la emculweni ukhona umculi othi kuleli zinga osufike kulona nawe uyibonayo kulona uthi mawumlalele uze ukuthi cha lensizwe impela singontanga kodwa ingaphezulu kami ngomculo no ngathini ingoba vele izinga lami ngicabanga ukuthi ukuthi angilazi ukuthi sele lingakanani uyabo mawulibuka ngeke kuba uziboni nabantu bayakhuluma nawe enkundleni zokuxhumana ngeke kuba uziboni nanokuthi phela enye into mhlambe lingakhona izinga esengikulo kodwa abafowethu laba njengoba ngishilo ukuthi mawuqala uthi 1 2 3 4 so uma ngabe ekhona umculo omdala mhlawumbe ufike ngo2011 wafika ngo2018 mina yoba ngifike ngo2021 vele ngeke ngimfice ngoba yini useneminyaka mhlawumbe eminingi so njengoba ngifika manje kufana ukuthi ngizalwe ngo2021 so ukuzalwa kwami ngo2021 ngeke ngimkhaveke umuntu mhlawumbe ono5 years omdala okunami yabo noma ngathi uyingane so noma ngathi udumo lukhona abantu bayangazi ngiyaqasheka noma ngathi mhlawumbe imali iyafika
ithongo malivumele noNkulunkulu, but umuntu omdala kunami ngikholwa ukuthi ngeke uzumfica. kumele ngihlezi ngingaphansi kwakhe ngaso sonke isikhathi, ngoba into eyayenza ukuthi umuntu agcine ehluleka endleleni ukuphosa inselelo. Ngoba ungaphosa inselelo uyithulele nje Uzoyisebenzela ngendlela yakho. Akekho umuntu ozolibele mhlambe kuyale nale, but once ngakuphosela inselelo ngithi hayi ngoba uDM Sakazi nayo uneSiyeza TV, ake ngizame yami mhlambe ezo provoke le yakhe bese mhlambe iyahluleka le yami, kanti mangavule yami engekho ngeyakhe iTV uzokwazi ukusebenza le yami, ngoba mhlambe ngizohlezi ngimhlonipha ngoba mhlambe ikhona into engiyibuka kuye. Mhlambe mfethu umbukeli osezwe mhlambe ingoma eyodwa wezwa mhlambe ingoma embili, ungathi ialbum yakho iyonke iqukethe imiphumuzo, imiphi imiyalezo equkethe oyidlulisayo? Angicabanga ukuthi ukhona ongekho. Ikhona yonke imiyalezo, ngoba isikhathi esiningi ingoma eziyayi zibe imnandi yize ezothando, kuhlukeke ukuthi uphukelwe inhliziyo noma mhlambe ujabulile, waliwe noma uyashela, bese kuba khona ezinsizwa ke nje ingoma zokuze zehawuke kuyona le album. Bayazazi abagadlayo noma ngingagadli. Awugadli Ntobo? Hayi angagadli. Mhlambe kulezi zothando othi izona othi udlulisa ngazo umyalezo nozona futhi okuyizona futhi ogabe ngazo kwi-album yakho, yipho ngasipha yona kuzona? Sangalumbona wayenothando, ngikalumbona wayenesikhathi sami, ngisanda kumbona wayenesineke, ngikalumbona wayehle kanjalo, awodwa manje yena phela insuku mama, awu manje kuphela amahora, mina kudala mangifonile lalingapheleli ihora, pendule mangiphazila foni yena, ngisho kudala mangifonile lalingapheleli ihora, pendule mangiphazila foni yena. Nayizolake ingomeni zakhe kuya yona i-album ethi Baba kaEnzo, kunengoma ke enizaziyo, elinye lamanoni lawa alishayayo. Isimvamisa abaculi abaningi akuvamisile ukuthi umculi akhiphe i-album Baba kaEnzo, akuvamisile umculi akhiphe i-album angakhulumi ngothando. Abanye basuke bebalisa nisuke nidlulisa izinto esizike zenzeka kunina noma nisuke nenzana ngoba sekuvamisile. Ngicabanga ukuthi kakhulukazi uthando ilona liyaye lufike kalula mhlambe ebantwini yabo, ngoba isikhathi esiningi uthando mhlambe ilona eseliphilayo njengamanje, yabo. Uma ungabheka nje impilo yabantu nje, uma ukhuluma ngothando nje iyona into abayiphilayo, noma nomlando. Yes, noma ngathiwa yiphi mhlambe indlela ke eyokuphuka kwenhliziyo, ngabe bakuhethile, noma ngabe ujabulile, noma ngabe uyashada, noma ngabe, kodwa uthando seluningi kakhulu, yabo. So manje kungenzeka phela ucule ngengculaza, kodwa ingculaza sesiyayazi, so usungacula ke ngayo ke uma mhlawumbe kufikile kuwena noma mhlawumbe nayo wasubona. Mhlawumbe mfethu kubaculi bakaMaskandi abakhona asebengaphambili kwakho, bakhona abaculi othi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga usebenzisane nabo? Ngathi mfethu wonke ama-artist akhona engiwezwayo mina, noma ngeke ngiwabale phela ngawani, ngoba angeke waqamba amanga, sikhona endimeni, sibaningi futhi, kodwa noma ngathiwa bakhona obhuti mhlawumbe sinabo emanyuvesi, uyayobona emanifunda uthi awusibani uyabamba yena, sinaye khona enyuvesi, kodwa ngathi akuvuzi kahle, yabo. So bese kuba khona labo kubabonayo ukuthi no, yabo laba bayayenza lento, oyayohlala ulalele noma nezingoma zabo, yabo. Ngebhadi ke mina ushune ngidlalayo yilowa ngale, angazi ukuthi mawuthi ngale phela sokwazi thina, noma ngithi ngiphe na futhi mina, so bathi wangale mawefula lo uthukela, usuka ngala wena wazothatha ushunwa ngala? Cha, nguthathanga, ngahlambe yona usukile weza ngala, ngase ngiyangena ke kuwo, kodwa nje abaculi bebonke ngiyaye ngibheka ingoma, ngoba
khona ingoma mhlawumbe uthola ukuthi angeke uvele uthathe ukhuzana umfake leyo ngoma. Yeah. Kube khona ingoma obona ukuthi ngeke uvele uthathe into encane umfake leyo. Ngeke azenze lutho. Sikhona ushuna abafana. Yabo so kuyadependa ngoshuntu. Uma udlala oshuna ophuthumayo futhi uyamazi umuntu odlala ushuna osheshayo. Uthi hayi manginengoma esheshayo uma ngithatha usibani ngimfaka. Uzofika fit kule ngoma. Uzothi khaxa. Ungavele uthatha umuntu uyomfaka engomeni. Noma ngathi uyakwazi ukucula kangakanani. Uma engekho kuleyo ndlela yokucula ngeke azafithe uzofika yona leyo ngoma leyo othi umfaka kuyo. Mfowethu sizwa ukhuluma ngendaba yokuthi usesesikoleni usenyuvesi ubhalansisa kanjani umculo nesikole? Njengoba ngishilo bhuto ukuthi akuyona into enzima kakhulu. Le yokumculo. Into nje engicabanga ukuthi nginayo ngiphiwe ngikuphululimi kusuke kwenzakala kanjani kulaba abasuke bethi kunzima emculweni umculo unzima uthi nayo kuyona into enzima? No phela mhlawumbe angazi ukuthi base besho buphi umzima ngoba mhlawumbe ngenze ukuthi kunzima ekuculeni noma njengoba mina ngishilo ukuthi mina ngabelami side mhlawumbe ngiseyingane kakhulu. Ingaki iminyaka manje? Cha sengisho emculweni. Yakho? Mina. Yeah. Uke washo wathi ngi2K futhi bayobala. Qhubeka. So then ke mhlawumbe usuke ekhuluma umuntu ngobunzima mhlawumbe bokuye e-studio noma sefikile e-studio ubunzima bokujuluka emic-ini noma kuyenzeka abaculi lapha kwi-mic bajuluke. No phela khona ukuthi lapho uphinde into eyodwa ka20 uthi uyayenza ingenzeki. Then ke bese kuba nalezo zime kanjalo. Kodwa mina nginganalo lelo battle ukuthi ngiphinda kaningi. Ngiyangifike ngenze lokho engicabangile ukuthi ngizofika ngikwenze. Njengoba ngathatha u3 days ngayenza i-album right. Angisho ukuthi nabanye abenze ngo3 days. Naloku mhlambe nami ngizoyenza u3 days. Mhlambe kuzongithatha unyaka ukwenza i-album elandelayo angazi. But ngaba nenhlanhla ukuthi mangifika ngamemeza ngendlela ebekade ngiplan ukumemeza ngayo. Because enye into engiyaye ngijabulele kakhulu ukuthi into engiyenze e-studio ngiyakwazi ukuthi ngiyenze na live yabo. So uma ulalele CD ulalele nami yezo siya correspond. Into eyodwa. So bese kuba khona lokhu lokhu njana lokho sethwa lapha. Angangena engineer kodwa ke ngiyaye ngize kuthiwa mhlawumbe baye bethi thuthana ukuthi noma abantu banawo ukuthi wehlise kancane uphakamisa. So mase ulive ungabusakwazi ukuthi uyilungise leyo nkinga yabo. So ke isimo esikanjalo nje sokuthi ngaba nenhlanhla ukuthi umculo into engicabanga ukuthi ngiyayiphila angazi. Esikoleni thiwa ungiphazamisa indawo ngoba even noma ngicompose ingoma angeke kuze ube into engazi kuphazamise kuma studies wakho ukuthi ucompose ingoma. Hayi ngeke kushuthi ngabe nawe khona ucishe ngabhalansi kahle. Sihleli sinethezike naye insizwa uMjolisi uthi insizwa ziyajuluka kwi-mic kumuntu aphinde into eyodwa ka20 yena simficanga leso sehlo yena i-album yakhe wayenza ngo3 days album yakhe kwabe siphumile futhi ke sifisa ukubonga kakhulu ukuthi uyakwazi ukubhalansisa isikole kanye nomculo ngoba kubalulekile ukuthi sibe nezinto ezokwazi ukuthi zisingenisele imali ngoba inhloso yokucula angithi ukuthi ekugcineni nawe usizakala uphinde ukwazi ukuthola kwamasentshana. Impela phela buti uma ngathiwa mhlawumbe siculela uthando nje. Ngabe sho nase studio khokho because njengomuntu ofundayo mina i-album yangi cost mhlawumbe 15,000. Yabo so lo 15,000 nje wase studio kuphela then usazo register wenze zonke lezi zinto ufake online zonke lezo zinto yabo. Enye imali le. Futhi kahle ngabe sengazama ukuthi mhlawumbe ngithenge inkomo noma ezi3 ngabe ngiyoloba. Mhlawumbe la e-studio uyasibhekhela ama instrument imapho zishayela wona. Njengoba ngomaskandi nje ngicabanga ukuthi lele ngiliphethe manje. Ilona elibaluleke kakhulu. Noma bekhona abaculi abangabadlali because i-instrument vela ayisho lutho. Ingakhuluma into ebalulekile iphini. So ingakhuluma yona kodwa mangashongo lutho ngomlomo awazi ukuthi ngithini vele. So ngicabanga ukuthi kodwa leli mawukuthi ngiyakwazi ukulidlala ilona eliphelele. Mase ngidlala o-bass guitar ke nama keyboard ngiyobu engineer futhi ngicabanga ukuthi kusaba umsebenzi womculo futhi angisaculi sengisebenza khona e-studio sengabe sengiyosebenza khona ngoba ngikwazi ukuthi ngithi ngiyorecorda kuThuthana. Uma ngifika kuThuthana ngidlala isiginci futhi ngidlalela u-bass guitar ngilala i-posting ngiyayishaya umbeke eceleni. So umsebenzi wakho ugcina ungakwazi ukuthi ube nezinto eziningi ezihle ngoba njengoba ngihleli la mathiwa mhlawumbe ngikhuluma ngedwa la kuma camera
ngabe sebebhorekile abantu Ngabe sebeza- But ngoba yeah. ukhona wena neyakho into ekhona ngoba mange ingelosi zabantu ayifani eyakagwala ayifani neyakamkhize ayifani neyakagumede neyakabani so makuhlangene izinto eziningi ngizodlala lokho engikwaziyo kangcono omunye uzofika adlala inkositini ngendlela yakhe azolalela ngayo ngoba into engiyaye ngiyithande umdlalo uyawubone kahle uma ungaphandle kwawo so mase ngizoyidlalela zonke lezi zinto noma ngathiwa khona la ngibhede khona uzokwazi ukuyibona akukho la ngizokwazi ukubona khona ngoba ngizoziduduza ngithi hayi ngoba kushaye mina iyona kanti isigejile mhlawumbe mfethu ukhiphe i-album obani ongafisa ukubabonga nje osebenze nabo ababe nesandla ekutheni kuze kugcine kuphume i-album yakho angeke ngize ngikhale kakhulu ngizobonga nje umbheme enginayo njengamanje esisabambe naye kamnandi omunye umbheme bathi ukhiswe eqaba wale Mawuleni kuyena umbheme engicabanga ukuthi usebenza umsebenzi omkhulu ukuze ngibe khona so bese kuba insizwa abathi umjovo abajwayele ukuyibona bayibone ibhekha lapha ku DSD so kunengoma track number 80 amagama othando lapho iyona ngoma esayidlala naye ke e-studio le so nabalandeli nje bomculo ke bebonke ke nje ngokungigqugquzela ukuthi ngihlezi ngikhona uqhubeke ngoba nabaculi bebonke in general njengoba ngishilo ukuthi akekho ngizondayo mangathi usekhona angazi ukuthi ngabe eboniwe kodwa ke angeke phela sisho lutho ngoba indlela abayihamba yayi kube khona lawo meva lawo isikhubeko so ngicabanga ukuthi nje futhi ngingababonga bonke ngoba ngale kokunconywa yibo noma mhlawumbe ukuthi begqugquzele Thinofana ngoba maye efika umuntu Thinofana omncane ngisemncane phela ngoba ngisenenyanga ezimbalo ngikhona ngabe kufika umculo othile engitshela lonto angitshela yona ngeke ngilalele ngoba ngikhule vele ekhaya nginobhuti abadala so ubhuti omdala noma ngasho into engingayizwa kahle mina kodwa just because ubhuti omdala kumele ngiyithathe ngiyihlaziye ebese ngiyibona ukuthi iyona yini mayingeyona futhi ngibuyele kuye ngimazisa ukuthi ngofowethu angathi kuye kwathi ukutsheka kancane la uyabo so kodwa nje ngibonga nje wonke umuntu okhona nowenza ukuthi ngiye phambili ngoba njengoba ngila namhlanje nakhona kusayikho lokho ukuthi indlela iyaqhubeka mhlambe kusuka manje yini umbukeli lapha ekhaya angayilindela kwena abathandi bomculo nje kamaskandi abathandi bomculo kwaMjolisi yini abangalindela kwena kusuka manje umculo wakho utholakala kanjani ngicabanga mfowethu njengomculi osekhona endimeni akukho okunye angakuthambisa abantu ngaphandle kwengoma ukuthi bayilindele yona ngoba iyeza noma ngisho phela ukuthi ifika nini kodwa kukhona okuphekayo angangena e-studio ngiyela umuntu otatazela kakhulu egijini so awutatazeli mhlawumbe ngiyeza kuthiwa ngiyakhipha next week kuba mhlawumbe ngingene nje ngomsombuluko ngaleli yaya ubone sekuphuma amakhava then sekuyalunga because into yami ngiyathanda ukuthi ngihlaziye because noma uzokwenza into kudinga ukuthi ithathe isikhathi eside ukuze ibe right nanokuduma nje uvela usheshe udume fana nalezi zinto lezi baye bethi khona igubhu nani so ukhona leyo nto ethi ayibe kanjalo so into eshesha awuyisebenzisanga igubhu wena ukuze usheshe udume njengoba usheshe waduma no baye bethi izikhami izigo so mhlambe ke kukhona phela ukuthi ngingasho ukuthi angiyisebenzisanga ngingayisebenzisa then uyobona mhlawumbe ukuthi ngishabalale ke mawukuthi zasebenza ngiyophela kodwa mangabe ziyashabalala zona cha ngithi ngisho ngathi izikhami izigo futhi so manje ngiyayithanda ukuthi into ibe nesikhathi eside khona ukuze ibe ne-foundation because into engenayo i-foundation kulula ukuthi iwe makufike ikhokho umculo wakho sowuthola kanjani abantu bawuthola kanjani no nje mawuthi Mjolisi ngoba kuseyimi okhona noma kuthiwa ikuphi nje mawuthi YouTube Mjolisi ubafaka Enzo izovela yonke i-album nako Spotify yonke indawo and then kuma social media ngikhona futhi nje ngumjolisi khona umjolisi nje bona mawuthi Mjolisi nje kuzobe sekuvela mina uzobona ke lapho ke nako Facebook Instagram nako TikTok uthi nje Mjolisi and then bese kuyavela amazwi akho kuphetha nawo ukuvalelisa ongawatshela umbukeli lapha ekhaya ukubukele nomthando omculo nothando omculo wakho mhlawumbe ake ngiqale ngithintela kuyona le album ukuthi isihloko sayo sithini bese ngivalelisa Yuemba lumtumazile yena obusho abamezo ngithi yuemba lumtumazile
ngazile ewawungosho umoya wamezwa ngoba ibisi mhlane angithanda nawe wayibhula inhliziyo yami imhlane nyaka ngithanda nawe wayibhula inhliziyo yami lokhu uthi babayenzo umntwana-ke nohami lokhu uthi babayenzo Bukela mbukela lapha ekhaya uyishaya nje bukhoma akuyona eyomunye umuntu eyakhe akayifudumezi ushaya ingoma yakhe. Sangivumile wena uyisothando lami oh sangivumile injalo nje ke bese ke ngisho ukuthi cha emculweni mhlambe ngoba abalandeli bomculo bawuthandile kakhulu nabaningi basazothanda ngiyacabanga. Yeah. noNkulunkulu mayevumile nje ke nedlozi lakithi ngesakhona endimeni lesazodlala futhi umculo beqhubeka nje abantu nabangakangazi ke nalaba sebengazi kodwa mhlawumbe bedlulisele kulabo abangakangazi ukuthi no hayi nayo intwana ifikile iyacula yenze okuhle kodwa. So kuzoba lula ukuthi mhlawumbe into yami isheshe iphakame makunjalo ngoba inkomo nayo akwazi ukuyihlinza wedwa yayo kube nevi elithile lizofika ukuze ikwazi ukuthi isheshe Okay, siyabona mfowethu sesiphetha siyabona njengoba bethi uwamela ama2K uyihandlisha kanjani le pressure njengoba beza bebutheleka kuwena ngoba bayeza bona noma umuntu ekupostile uyabona bakhuluma amagama athile esimene sinjalo kwabe simamumisa kanjani? No ku specific ukuthi besimama ikakhulukazi besimama baye benze njani mhlawumbe bazidlise sajanyana phela ngithi manje ayisiphendule no impela kubona abaningi ngoba phela kunaso isimo esikhona kona ukuthi ke into mayisize yakwehlula kuye kube right ukuthi ke ngoba phela lokho njani mhlawumbe nesilonde sophele ngaphakathi siyayisibe ingozi ngoba sibolisile lokhu ngcono siphumele ngaphandle. At least bese kube ukuthi asilapheki ke uma siphumele masilaphekile kube uthi yalapheka but ke izime kanjalo ngicabanga ukuthi i-challenge mhlawumbe engathi khona kakhulu mhlawumbe nebe ngingakaze ngiyi-experience ukuthi ke vele ngikaze ngibe isishimanga so nasesikoleni vele bebekade kuyinto enginayo so ukuthi mhlawumbe namanje usenazo manje cha manje ngomculi khona ngikwazi cha uthe wena awukazi ubeshimanga futhi namanje into usenazo bengisazama ukuchaza ukuthi isimo esikanjalo uma sifikele kumuntu vele ongakazi yes manje kuba inkinga masifikele kumuntu ongakazi alitholele lotho ukuthi masifika yena ubona ukuthi hayi ngabamba igolide so bese isoko umuntu onentombi engaphezulu kweyodwa ngithi phela ukwazi ube sokunentombi eyodwa uvalelisa kumbukele ekhaya cha bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuba namhlanje umjolisi lo ufana ngaphansi lemzumbe kandele enkulu isigodi ngiyathemba ukuthi ke sisazoba khona ukuthi angibalekile kule TV njengoba ngibona okokuqala nje cha ngisawubuye ngiphinde ngivakashele ngiyathokoza kakhulu bafowethu. Ngane kwethu iyona ke ingxoxo ke besinayo namhlanje nomjolisi bathi ibhenanyawo sibonge kakhulu ke ngethuba uthe walithatha wahlala nathi wasibukela siyathemba ukuthi uzophinde kona konke esikwenzayo ukutshela omunye akwazi ukungena lapha ku YouTube afika ngene lapha ngaphansi kweSeza TV bese fike pressa nje usubscribe ukuze akwazi ukuyibonela konke okuhle esalokhu sinilethela kona uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya siyabonga niphephe.